Ngiyakhuleka kuMaguma banomhlaba. Ngiyakhuleka kwinhlondlo ezinhle, indlondlo lekhuluma umntana hamba namakhehla sanibonani. Isilondlo ezinhle namhlanje ngithi angisondele eduze kwenu, ngisondele ngoba ngiyabona ukuthi hayi baningi abantu abangihluphayo befuna ngapha bengi-inbox befuna inamba yami. So ke ngithi angisondele kunina, nginitholele inamba yami ngiyisho ngoba izinto eziningi engisebenza ngazo ziyadinga ukuthi nizazi futhi ziyadinga ukuthi nizazi nihlale njengabantwana bamakhosi. Ngiyadinga ukwazi ukuthi yini kahle kahle mina engisebenza ngayo njengamanje. Ngibhizi ngani lapho kusiza khona abantwana bamakhosi, ngibhizi ngani ukusiza nina ezindlondlo ezinhle ukuthi nihlale nisizakele, nihlale nikhona, nikwazi ukubona indlela ukuhamba kanjani, nikwazi ukubona indlela abantwana bamakhosi ekuphilwa ngayo nangendlela ekhanjwa ngayo. So ngiyacabanga ke abantwana bamakhosi ukuthi number 1 ngangishilo ukuthi sidila nomkhuleko, number 2 ngangishilo ukuthi ngidila ne-mentorship. Ikhona i-mentorship program engiyenzayo. Uma ngabe ufuna i-mentorship program ungangithinta nakhona, uma ufuna ukujoyina kwi-prayer nakhona futhi ungangithinta, uma ufuna i-consultation nakhona futhi ungangithinta for ukuthi uconsulte. Uma ungena nje ku-WhatsApp, inamba ka-WhatsApp le ngizokunikeza yona. Uma ungena ku-WhatsApp uyangena nje uyabingelela kahle bese uyasho ukuthi ufuna ngikusize ngani. Engikholwa ukuthi okuhle kakhulu ke abantwana bamakhosi, musu ungena ku-WhatsApp wami uthi ucela ukuxoxa nami ngoba isikhathi sokuxoxa ngeke uze usithole, ngibhizi kakhulu. Into engibhizi ngaso, ngibhizi ngokuhamba amanzi kakhulu, ngibhizi ngama-prayer, ngibhizi nge-mentorship, ngibhizi ngokuchaza amaphupho, ngibhizi ngempela ngama-consultation. Yabona njengamanje isikhathi esihle kakhulu lesi sokuthi kiwe emanzini, akuphela usuku umuntu engayile emanzini noma iy'nsuku ey'ntathu ayipheli. Lapho engihamba khona-ke thothi ngihamba emanzini, ngemanzini ngihambisa abantu emanzini. Abantu badinga ukuhlanjulula, abantu badinga ukudibana nabanikazi babo, abantu bafuna lokhu nalokhu abakwaziyo ukuthi sekutholakele ukuthi fanele bakulungise. Ikakhulukazi nje empilweni kufanele uzazi ukuthi njengomntwana wamakhosi uphila kanjani, udlani, wenzani, uzila ini ngey'khathi ey'njani. Ngoba kuningi uma ngabe usemkhulekweni nje uyazi ukuthi umkhuleko awuyidli inyama. Kunezinto ezilayo engaziyo ukuthi mina uma ujoyina igroup yami ka-WhatsApp ngiyakwazi ukuthi ngikutshele ukuthi hayi sihamba kanje. Wonke ama-details akhona. Uma ngabe ufuna i-mentorship, wonke ama-details e-mentorship akhona ku-WhatsApp. Uma ufuna i-consultation nakhona nginawo ama-details wakhona. Ngenza i-1-on-1 video call la sikhuluma khona mina nawe, sibhekene, sibheka, sibona ukuthi amakhosi akho athi makwenziwe njani ngawe, athi kuphi la ebhlokhe khona, athi kuphi la udinga ukusizakala khona. Ngoba phela kakhulukazi uma ngabe uza kimi usuke vele uthunyelwe ngamakhosi kumina, awuvele uyikhethele ukuthi uza kumina, uthunyiwe ukuthi uza kumina. Uma ngabe futhi uthanda ukulalela, walalela nje wadlula, kusuke kuwukuthi vele ngeke ngikusize ngalutho mina, dlula vele ngoba angeke ngilaphe, ngeke futhi ngisize wonke umuntu. Amakhosi ayayikhethela umuntu okufuneka asize umntwana wabo. Ayikhethela kanjani-ke? Uma ngabe kwenzeka ukuthi ulalele le video wayizwa lento ukuthi ayikuthi ngifonele, wayizwa ivideo inhliziyo yakho ithi hayi ngiyazi ngathi ngingakhuluma naye uNdlondlo, ngathi ngingakwazi ukuthintana naye, mhlawumbe uNdlondlo uzongisiza. Kusuke wena okhulumayo, kusuke kukhuluma le ngelosi yakhe ngaphakathi, kusuke kukhuluma lo muntu lo yiwele lakho, kusuke kukhuluma lo muntu okugayidayo kuzo zonke izinto ozenzayo ukuthi yenza kanje, kodwa kuphela umazi and awukwazi ukuxhumana naye kwamanje futhi awukwazi ukumbona. Yiyo-ke leyo nto leyo ukuthi bafuna ukuthi mawunyakaze uzokwazi ukuthi umbone, futhi mawunyakaze uzokwazi ukuthi udibane naye ngendlela yakamoya. Ziningi indlela zokudibana nendlondlo yakho ngoba kumanje usezwa nje kukhulunywa, usezwa kuduma indlebe, usabona amaphupho, usabona ini. Kuyeza isikhathi la kuzofanele khona wenza izinto zamampela. Manje ungene emanzini, manje uhambe lamanzi, manje wenze nje. Uzogayidwa ubani? Ugadwa yindlondlo yakho, iyona ekhombisayo umuntu emfunayo, emaziyo ukuthi maye engathintwa yindlondlo yamanzi uzosizakala umntwana wami. So bese benze njalo ukuthi mawusizakala. Inamba yami ongangithinta kuyo u-079 24 87813. Inamba yami uzongithinta kuyo is 079 yes 079 24 87813. Iyona-ke inamba yami leyo eka-WhatsApp. Uyangi-WhatsAppela kuphela, awungifoneli, uya-WhatsApp ngoba noma ungazufone ayisebenzi nje ama-calls, isebenza u-WhatsApp. So please ngi-WhatsApp ukhulume ukuthi ufisa ukuthi ngikusize ngani. Bantwana bamathonga, niya-understanda ukuthi njengoba sisebenza nje nabantu, sisebenza nomhlaba wonke. Umhlaba wonke-ke uzodinga ukuthi uncedwe ngoba abantwana bamakhosi baningi bakhona. Uzodinga ukuthi uncedwe wonke. Uma ngabe uzothi kumina ucela ukuthi masikhulume, Ndlondlo ngiyacela lalela amavideo ami akhona, ayazichaza izinto ezisebenza ngazo amakhosi, ayachaza izinto okufuneka uzibone ngawo ukuthi umntwana wamakhosi, ngoba abanye bayangibhalela amaphupho abo, bangitshela ukuthi mina ngiphupha lokhu nalokhu. Bheka amaphupho ukuthi mawuphupha kanje uhamba nani. Into nje ebalulekile, landela ngomthandazo, khuleka ngokukhulu ukuzimisela. Indlondlo izokhuluma.
amakhosi ayazikhulumela kuwena ukuthi ngoba ulindele ukuthi akhulume ngomlomo. Cha, ayakhuluma ngamaphupho, ngamavision, nangazo zonke izinto nangama-angel numbers, zonke izinto lezi ey'khona. Uyakhuluma nangombala, uyakhuluma nangezinto ey'ningi. Lapho bekunikeza khona izinto izembatho, nawe thatha izembatho zakho ukhuleke ngazo, uyisebenzise, ukhuleke, wenze okuthiwa uyakwenza. Hhayi le ndaba ukuthi uzohlala bese ulindele ukuthi uzolokhu ufaka ama-messages kubantu ukuthi mina ngiphupha lokhu nalokhu. Nalokho akukho right Ndlondlo, akukho right Ndlondlo ukuthi ukwenze. Okwakho nje ufanele ukwenze uma ungabe ubona ukuthi udinga usizo lwami, ngena ngendlela efanelekile, ucele i-consultation, ucele i-mentorship, ucele i-prayer, ucele ukuchazelwa amaphupho. Yilokho mina ekuzokwazi ukuthi sidibane ngakho uma ngabe uzokhuluma nami efonini. Kodwa uma ngabe kuwukuthi awuzukudibana nami efonini, uzofaka ama-messages, ngilalele ngizwe ukuthi uthini Ndlondlo, leyo izosihlula, ngeke ngize ngikwazi ukuyenza. Uzothola ukuthi ngeke uphenduleke bese uphatheka kabi. Uma uwumuntu obonayo ukuthi unenkinga, yenza okufanelekile. Umuntu onenkinga ufuna usizo, yenza okufanelekile. Angisho ukuthi woza kumina, mina ngithi indlondlo yakho yiyona ezosho ukuthi iza kumina. Uma ngafanele uze kumina, ngeke uzuze kumina. Angifuni nje uqabamanga, ngeke uzuze kumina. Uma ngabe ungakabi nayo imali, vele ngoba kufanele ungakaqali uhambe ngoba awunayo imali. Uma ngabe usuyithola imali, kofanele futhi ukuthi uma uthola usizo, cabanga indlondlo yakho iyazi ukuthi alukho usizo ozolithola mahhala, alukho usizo ozothi umuntu mina woza kumina ngikwenza ukuthi nokuthi mahhala. Mhlawumbe bakhona abangakwenza, kodwa indlondlo ziyafuna ukuthi kuhlonishwe umsebenzi wazo. Indlondlo ziyafuna ukuthi umsebenzi wabo uwaziwe, uhloniphe. Ngangokuthi nje akekho umuntu ongafika nje angene endaweni yakho bese ethi ucela umenzele ukuthi nokuthi mahhala, akekho. Kodwa kuyadepend ukuthi sesazana kangakanani, sekunjani yabona lokho kuhlukileke. Ufika nje indlondlo yakho mayikuthume, mayingakuthumanga ungakhathazeki. Uma ufuna ukuthintwa isandla sami, bengavumi bona, bazi kahle ukuthi ngeke uze, abasithandi isandla sami, khululeka, awuzukuza kumina. Uma uwumntwana wamakhosi, vele bazofuna uthintwe umntwana onamakhosi, abafuni ukuthi uyothintwa abanye abantu. Uma ngabe bekukhombile kuloyo muntu loyo ongenawo amakhosi, hayi kobe kukuthi bona bayazi ukuthi why. Kodwa umuntu onamakhosi uthintwa umuntu onamakhosi ngendlela efanelekile, nangendlela esilapha ngayo, ngoba thina silapha ngamanzi, silapha ngomkhuleko. Amakhosi awufuni umuthi, awafuni izinto ey'ningi ey'hlanganisa umuthi, awufuni iy'gqabo, awufuni awufuni lezi zinto lezi ey'ningi, ufuna amanzi nomkhuleko nanendlela ozohlanjululwa ngayo. Bayakwazi ukukhuluma bakusitshele ukuthi umntwana wami-ke mina ngicela ungenzele yena kanje. Ngiyabonga indlondlo ezinhle, indlondlo le ekhulumayo, umntwana ohamba namakhehla. Ngiyabonga Ndlondlo.